Izidumbu zabashonile okungubongeka Makhathini kanye nengane yakhe uOkuhle kanjalo noyise wengane uMlondi Cele zitholakale kulendlu. Umalume kaMlondi uthi umshiyele umlayezo kumakhalekhukhwini emtshela ngase kwenzile ngaphambi kokuthi azikhunge. Ekseni ngabo 6 ngifonela unkosikazi wathi angiphuthume phezulu uMlondi omshanami uthi sengathi khona into afuna ukuyenza. Ngithe mesho kanjalo ngavuka ngathi ngibheka ifoni yami ngathola ukuthi ungisendela ama-message okukhombisa ukubonga nokuhlala kwethu kahle. Wabe sethi khona ke decision aseyithathile malume ngiyaxolisa. Sengibulale ingane. So now nami ngiyayithatha impilo yami ngoba ngeke ngikwazi ukubhekana nani. Bathi baphuthume kulendlu ekseni bathola izidumbu ezimbili zilele echibini legazi zinamanxeba okugwazwa. Sifika lapho safika khona iwindi elifile. Safika salunguze ewindini sathi siyabona edining room khona into esiyibona isidumbu. Sathi siyaqalaza futhi nangu uMlondi uyalenga. Lakhi kanti uvoicemail bengaqedile bengayizwanga yonke. Ushilo nokhiki ukuthi uzoshiya kephi. So saphinda saqhekeza lelo windi ke lakhiye sakhiya sathi sibheka nasekamereni khona futhi umuntu esesiyambheka sabona ukuthi hayi uma wengane yakhe naye ulimele. Umndeni uthi ushaqekile ngoba ubaba wengane ubengakaze asho ukuthi unenkinga. Sishaqeke kakhulu nathi ngoba bengakaze asho lutho kuthina besihlala naye sizenzela into zethu kodwa bengakaze asho ukuthi unenkinga. Nomndeni wakubo kwentombi yakhe uthi ubengeyena umuntu onodlame. Ube ubaba wengane o right enganeni yakhe na uma wengane yakhe asikaze nje sisole lutho nje. Ube umuntu o right nje. Akaze baxabana naye umntwana akaze afike la eshayiwe osole anything asikaze sibone lutho. So bengaluthi sisole anything. Noma umndeni ungafunanga ukuphumela obala ngembangela yalokhu kubulala kodwa usola ukuthi isikhwele yisona esibe yimbangela yalokhu. I think abantu besisa banomona cause ngeke ungitshela ukuthi angafika umntwana emuhle kuwena ungakazi umenzele lutho. Ubusuzona ukubuza ukuthi mhlawumbe izinto ezithile uyithathaphi ungakazi umthengele lutho. Ngicathi into ebusa abantu besisa kakhulu umono inkinga. Kutholakale omazisi babo bebekwe phezulu kombhede endlini ababulewe kuyo. Kusaphenywa imbangela yalokhu kubulala. Everybody